Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Faith Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nesthembu and Izingane Zesthembu. With that day, we know as a bigger issue, big problem. Siyivale yini kodwa mina ngizozwa ngawe ngoba ngisiwe wasekuqaleni siyithinta leyo ukuthi Mayeni versus Makhumalo sesithinta lento ethi deep. Senze njani ke manje? Kombe kuthiwa nge-English scapegoat. Yeah, ngoba kanjalo. Ngesizulu mhlawumbe into ekuthiwa ihawu. Yabo ukuyivikela. Yini kombe okuthiwa inye ishoba lokuzivikela. Also ukhuluma into engabi iqiniso ibe amanga, ibe inayo iqiniso khona lo ifihlile. Bese ngithi ke mina egameni lomona nelokuba busy asingasebenzisa uMayeni as ihawu lokufihla lento esingayazi. Kunesizathu, right? Lona obebuza ukuthi kune bigger issue phakathi kwalethu. Ngithe sizwe siqale ekuqaleni ukuze umona sikhuphuke nawo. uMayeni unqatshelwe angathi unqatshelwe. Umiswe abazali bakhe ukuthi angene kwisithembu. Bakhuluma naye bambonisa kodwa kwaze kwafika la esekwenzeka khona engena kwisithembu. uMayeni maye ezokhuluma ngendaba yakhe ukuthi Mseleku naye bahlangane kuphi baqale kuphi nani akadingi ukubuka uMseleku emehlweni ukuconfirma ukuthi ngiyisho lento. Uyayizwa? Kodwa ngize sina 30 sina 40. Ngiyayigoqa-ke manje sayivala le chapter yomona. Asikwazi ukusukela into esekuqaleni sithi singayazi ingavulwanga leyo file mase siblame uMayeni kuyona yonke into. Ma befika as girlfriends bezoya unkosikazi hayi awuyikho into ethi mona existayo kuleya period. Mabefika nje eqaleni ngoba ngisemina into esothi deep ile singayazi. Le yakuthanda Nesthembu ile sebesibekela yona sekune TV show ehlukile. Kodwa ukuhlehla semuva ilana ke sime khona. Uma ke kune part ekuthiwe skip, asithi skip nathi. Asivele sihlale ku skip kuphela singalobe siqamba manga sithi uMayeni unomona because azikho izinto ezisolid ozoyiveza ukuthi lezi zibeka umona. Ekungayeni ukuba umamkhulu kufake abazali. Ekubuyeni kwakhe kwisithembu kufake uMseleku enza indlela zokuthi abonise uMayeni ukuthi yini ebalekile wacela umkhongi. Omunye nomunye hayi into ayizwa ngempela guys shuthi uyayizwa thina sizwe ngoba silandela lokho silandela indaba kaBaba uMseleku noMayeni le yenza ukuthi uMakhumalo noMayeni bebe ndawonye. Mase sifuna umona ukuthi uqala nini lo mona obonayo nenkinga. Awuwazi phela manje uvela uthi uMayeni unomona nani? Okay, sisiqamba manga sithi uMayeni una 20. uMayeni ona 20 kuMakhumalo eneminyaka emingakanani unomona ngani? Ngo-2001 lana kusekushada khona uMacele umona kaMayeni ungenaphi? Ngesikhathi uMseleku elungisa izinto noMayeni because unesifiso sokuthi agcine abe khona kwisithembu sakhe umona uqalaphi? Lento esolid lento esingakwazi ukuyikhuluma nathi because kunesizathu sokuthi kuthiwe skip. But season 6 bayishayile on goal. Asinawo. Bese sikubambile ukuthi khona lana ikhona into eshodayo asiyazi ukuthi yini kodwa izohamba vele kufaka abantu ufana nani ufaka indaba ku social media abantu bayayifunda leyo paragraph beyiqede kodwa besho ukuthi ayiyona le uyifaka iparagraph ku social media abantu bayifunde beyiqede kuposte wena uposte indaba yakho siyifunde thina ifakwe entweni uyayazi indaba yakho kodwa sithi siyifunde sithi akusiyona lento eshoyo. Sekwenzeke kaningi ke lokho. Lana Uthando Nesthembu ukuze sikwazi ukuhlaka storyline ukuthi kuthiwani nani asikwazi ukublame uMayeni ngento esingayazi. Kodwa masibeka umona siyefuna izinto phela ezikhomba umona. Ngithi mina ke asiqale ekuqaleni.
ekuqaleni la ngithi mina amakhosikazi azongena kwisithembu osisi-ke manje before abe uhusband abasuke beshare i-boyfriend akekho nendaba nomunye. Akaze kuze kwenzeke, akaze kwenze ngisho emandulo ngisho kogogo akekho osuke nendaba nomunye. Indaba nomunye iqala sebewumndeni ngoba sebewumndeni sebekwazi ukuthi behlale kuma-meetings ndawonye. Sebenesikhathi sokuthi babizwa kanye kanye. Laphayana ekubeni i-girlfriend uyakhishwa, uthengelwa lokhu, lo wenzela ukuthi omunye nomunye uba nesikhathi sakhe simnandi. Akekho nendaba nomunye. Manje ngifuna ukwazi mina ukuthi wena because u-visible lo mona into uyawubona. Sisuse nawo-ke ekuqaleni. Sifike kuThando Nesthembu. UThando Nesthembu la sekukhona ama-viewers e-TV show. And manje masilalela into ekhulunywa ku-TV show thina sibuka ukuthi kwenzakaleni emuva. Ngoba manje i-TV yona ifika nalokho abathi bakwenza manje. Kodwa bakwenza manje kune-reference yezinto abazenze kudala. Silapho-ke ekuqaleni. Ekuqaleni awufuni khona ngithi, awufuni nawe, angithi, nathi-ke asifuni. Why singafuni? Sinqala ukuthi sibeke iphuzu elilodwa ukuthi unomona nani. Sibonile ekhaya la iphuma khona. Sathi sabona abazali bakhe besho ukuthi-ke kungayisikhathi esitheni nesini. Sathi usuqalaphi kumona? Sibeke kwi-page lomona manje ekuqaleni. Uyabona ukuthi njengoba nabo base bahlala phansi kuleyo nto le abahleli kuyo phansi, nathi asihlale kuyona phansi-ke sikhulume nge-TV show manje ne-storyline ukuze ungatholakali ku-comment section uhamba ubhala into eyodwa ongakwazi nokuyisupport. Ngoba phela ngesikhathi wena usupport umona lo othi ukhona, nathi-ke sesidonsa lezi zinto sithi asiyibukeke ukuthi enye into inomsuka wayo. Umsuka yini? Hayi-ke sesikhuluma i-Afrikaans, sesikhuluma isi-China, sesikhuluma enye ilanguage asisazwani. Into othi uyayibona phela yisho ukuthi uyibona isuke laphi. KuThando Nesthembu ila sebekhona kwi-public eye sebezo-criticize kukhulunywa ukuthi lo nkosikazi unje. Uyabona? Unje sisekumsuka-ke. Kumsuka kuphi siya ku-girlfriend level. Ku-girlfriend level kwenzakalani? Egcekeni-ke kufika kanjani? Sibabonile omacele bebuyela labangabuyelanga khona. Yayizwe into sibabonile benza lena-ke suthi-ke lesihambisana nesintu nesiko. Nawo umshado uyangena. Sisemuva-ke. Sinzelani kuba semuva? Sifuna ukuqeda la mange comment engenayo into esupportayo ukuthi yimise i-balance comment yakho ukuthi unomona ngani. Ngoba phela angithi sikulokho okubahlanganisile yini uhusband. Manje mawuzobeka ukuthi-ke wena unomona bangithi bahlanganise uhusband, right? Masuthi wena unomona sekusiqale ekuqaleni-ke ubaba Mseleku noMayeni bengakashadi. Hamba nathi-ke woza sesikulalela. Siqala lapho angithi phela vele okubahlanganisile baze baba umndeni uMseleku. Asiyibalekele into le ekuyiyona ukuthi qale ekuqaleni. Ngathi mina kuzoba lula thatha umpumelelo njengoba enjalo ubuke isiphithiphithi esenziwe umpumelelo. Why kuzoba lula ukuthi abanye bavele besuke kwi-behavior kaMpumelelo bebhulishe le yangane enye. Yilento ke abayenzayo namanje. Into nawo umsuka. Kufike kwaba khona uMseleku, waba boyfriend, isikhathi boyfriend, waba uhusband. Kwenzekeni-ke lapho? Lesidala umona wena obonayo because sina masihlehla nabo sibuyele emuva asihlehlela ukuthi sibuka umona sibuka ukuthi nihambela nahamba la. So yingakho kubukana kanje kuleli side. Nge-TV show nkosami, nge-TV show ungakaphumi lokho, nge-TV show, i-TV show hayi impilo yabo emzumbe singekho, i-TV show. Ngoba phela yiyo le TV show yenza ukuthi khona abanye abakhomba umona. Asuqale ekuqaleni. Why? Page 1. Wena wenze njani? Awufuni page 1. Manje ukhulumelani into ongafuni ukuthi kukhulunywe ngayo? Hayi usho ukuthi uneyinkinga zakho ke nawe.
Mina ngixoxa ukuthi yini ezokushaya, uzoshaya wena ukuthi uzofika utshele ukuthi ubaby mama lona akayikho right, ikhanda lakhe linje. Avele ubaby mama abuye azoqondana nawe kanje emehlweni. Yabo leyo nto leyo iyokuphambanisa ikhanda. Ngoba ngesikhathi izinkulumo zokuthi lo baby mama lo akekho right bewuhappy. And lezo nkulumo zisebenza kule ndawo yakhe yokungazethembi. Uhlanya onjani kanti mawuqinisa ubuso usho ukuthi hey into ephelile phakathi wenu uyaphela kungahambi kahle bengingekho. Singayivala le chapter yokuthi uthi lo baby mama wena uvule ifile ustore yonke information engekho efunzwa wena kule ndawo yongazethembi. Mhla ubaby mama esekubuka kanje emehlweni seseduze kwakho ushisela wedwa uzama uku-erase yonke lento othi uyayazi engekho. Ngoba lento ethi ubaby mama uyahlanya akekho right umsangano yenza wena ujabule uhlale. Abuye akubuke kanje emehlweni. Usuyaqala kuyabuka ukuthi hawu kahle kwenzakalani uyolwa wedwa. Kanti into itheni ngesikhathi wena unakho ukuzethemba kuwena yisho ukuthi ngicela ume kancane nge-ex yakho ungangitshela indaba uzokwazi indaba ezingalona iqiniso ibuye i-ex ikubheke kanje. Usuyaqala wena uyibuza ukuthi indaba bengitshela nge-ex kani ubengayikhohliwe i-ex. Kodwa wena ngokuthi kukhona indaba ayithola ukuthi iyantenga wama ngegama le-ex ukuze wena ujabule uthi yimi yabuya i-ex sikubuka emehlweni kanje. Uyashiselwa-ke manje. Ushiselwa kangempela ngoba phela manje sekufanele ukuthi hayibo kodwa wayengekho right kwakusho yena. Wawukhona yini? Kodwa vele ubemthuka wawukhona yini? Ukuhlaza wawukhona yini? Bongekho. Wena ujabulelani uqalwa ngeinkulumo enjalo? Angithi lo usuke sekubonile ukuthi uno 5% ukuzethemba wena. Ukuze ngikwenzeke ukuthi uzizwe lento ephezulu ekhekheni aka-destroy igama lalo ongekho. Wena wawusayibuza ngani ukuthi waseba mubi kangaka lo ongekho kade ethandana nawe kwakwenze njani? Udinga ukuzwa leyo nto leyo. Isikhathi somile ukuthi ukuhlaza phela wena uyahlonipha kakhulu angithi umeke nawe ngenhlonipho. Ube kwi-competition nomuntu ongekho. Athi ke sebuya ke sekunika i-competition kanje ngqo emehlweni usudideke kakhulu. Ngoba usukwenze konke wena ukuhlula umuntu ongekho oyi-ex. For in ngoba uqanjelwa amanga. Mhla usubona ukuthi vele amanga sekunjani sekubhlungu kuwe ngaphakathi ngoba usuyigcinile lezi zinto ngaze ngaba into enkulu empilweni yakhe ngaze ngayishintsha impilo yakhe sesithole mina izinto zakhe zi-right kunjani. Avele athathe lo ade kutshela ukuthi nje izinto zakhe zibe zimile izimiswe uyena bengaqhubeki impilo ngenxa yokuthini ebona ukuthi nje mayeqhubeka naye kuzobheda yonke into ambeke la phambi kwakho. So uthini? Ajikezo enjoy yonke lento ade uyenza nawe umatasatasa wakho. Ambeke la. Wena uthini? Hayi kodwa phela wenze njani umenzele ifavor akamthandi. Hayi. Lengane kwani imnandi yona sengikhansele kodwa